Hey balandeli bami, uyabona ukuqala kwami ayingathani ngizwe ukuqala kwami nje ukuthi ngidayise ibhodlela lakwa TEF Detox. Angiqalanga kamnandi, kwangemnandi nhlobo, kwakungemnandi nhlobo. Ayingathani ngizwe ngathi you don't understand my assignment. Kwakungelula. Ngikhumbula kahle loluya suku ngangivakashela omunye ugogo wami wayengikhonze kakhulu isihlobo sami. Ngathi mangene ekamereni ngamfica ugogo enjani embhedeni egula gagega igogo egula. Ngathi gogo usunje, ngathi wegogo lo usunje angishiyanga nje. Hey amathambo umuntu into ayayiyona wawusaba ngisho ukumthinta ngoba ubona kahle ukuthi yabo mama umthinta uzovela umqedele. Futhi angazi ukuthi leyangane ayihlala na ukuthi ayimgeza kanjani leyangane intombazana. Ngavele nje engikhumbulayo kahle ngavele ngathi ugogo wami usunje ngaphuma ngahamba ngabe yasengibuya naleli bhodlela lakwa TEF ayingathani ngizwa Detox. Ngathi wengane esiza ugogo angilethele iglasi enamanzi awu-half nespoon yabuya nayo ingane waletha. Yenza nje ngathatha ibhodlela lami leli lakwa TEF Detox le ngathatha ilokhuzana ispoon esedlile ugogo iparish ngoba kufuneka aqala umuntu adle esiswini asuthe. Ngathela kanje ngathi ngabala amathonsi awu-20 ngathi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 asengithela phakathi emanzi nawu-half ngagogoza gogo. Hey ngibuhlungu emoyeni wami egula ugogo engangimthanda. Ngathi ngingane ngiphuzisa ugogo ngammela njalo kuseni ngiyafika immela ngaleli bhodlela ugogo njalo. Hey wavuka ugogo ngoba wayesehambile kahle kahle wayese umuntu nje wayeseshonile ugogo. Okwakho kwasekusela ukuthi nje avume nomphefumulo wakhe. Kahle kahle nje isango lakhe laselivuliwe emazulwini. Okwakhe kwasekusela ukuthi nje avela angene. Hayi ngathi anizwa ukuthi wayenqaba nomphefumulo wakhe. Hey wasinda ugogo ngo-Detox wakwa TEF. Wasinda ugogo ngaleli bhodlela. Hayi ngathi anizwa ngathi you don't understand my assignment. Hey ngithi nawe ugula ungayibambezeli. Woza kumina ngizokuphosela ngoWhatsApp. Thatha inamba yami lapha epage lami la ka TikTok. Sikhulume kuWhatsApp. Uzovuka kulombhedo lele kuona. Uzovuka vave vivuvu.